Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ake sibingelele kakhulu obingelelayo yena umkhulu umhlongo bathi udokotela bathi sangoma bathi nyanga. Lezi zinto zonke siyangena kuzona. Njoba ngibingelela nje ngibingelela ngihleli nje chu esihlaleni kaSiyaviva TV. Namhlanje ngifuna ukuzohlala nani nje ekhaya ake sixoxisane eke sibonisane kambijana. Ngidela isikhathi sami nabamisa bonke abantu engibasizayo ukuthi ngisafuna ukuke ngizoxoxa nabantu abakhona abakaSiyaviva TV abakhona. Masikhuluma ngoDr Mhlongo sisuke sikhuluma ngomuntu osiza abantu ngamakhambi esiZulu. Asinayo imjovo, asinawo amaphilisi kodwa sidila namakhambi esiZulu. Ngangena kudala ke edlozini nami ngihlushwa nje ngaqale ngabe isayoni ngakhonza ngenza zonke izinto ngaprofita kwabe sekushaya isikhathi ukuthi nami ngihlushwa ilidlozi ngahamba ngayothwasa ke leminyaka engayithwasa ngithe sengibuyile ngaqala phansi ke ngasiza abantu kodwa nje kakhulu into engiyenzayo ukulekelela abantu ngokusiza abantu ngidela ngisho isikhathi sami ngidela izinto engizenzayo ngoba ngifuna ukujabulisa abantu angifuni kube khona umuntu ozofa afe nginalo usizo kodwa ngenxa ukuthi mina ngiyayitshela noma ngiphakeme ngingamsiza umuntu ngohlezi ngiphansi koze kubhubha umhlaba. Masi lesitholakala khona sitholakala eMgababa eR15 mawunyuka ngamthathelwa esitolo wena ufubuza noma umuphi umuntu mase wehlile esitolo ubuze kaMhlongo ezangomeni wonke umuntu uyakwazi wonke umakhelwane wami uyakwazi ngoba noma makhelwane esiphila nabo siyaphilelana sijabulile asinayo inkinga ngokuthi asitumile ngokubulala asitumile ngezinto ezimbi asitumile ngezilwane asitumile ngotheology asitumile ngomkhofu umuntu simenzela izinto zakhe nje kungazange kuchithe igazi ngiqonda ukuthi wena oxakekile onenkinga yokuthwasa onenkinga yabantu abadala onenkinga yedlozi sikhona wena onamanzi amnyama izinto zakhe azilungi umuzi uyaphela umendo uyaphela umshado wakho uyaphela sikhona wena onenkinga ke manje yontshontshela imoto untshontshelwa inkomo untshontshelwa imbuzi ekhaya kuzwani kuyaxatshwana menihlabile kuyaxatshwana hambe semthukana niyalimazana umsebenzi wethu lo ukuthi sifike silungise lento engalunganga. Ngikhuluma nawe nokuhlukana nababengane yakho ngikhulume nawe ohlukana noma wengane yakho ukuthi sebesikhathi manje sokuthi ngoba niyathandana nina lesi ichitho ileke ngena phansi kwenu ningazivumeli iza kaMhlongo ke sikwazi ukulekelela thina nayi number it's 083 406 8658 083 406 8658 kaMhlongo kusizakala ngezinto ezahlukahlukene angabe uyasebenza emsebenzini bafuna ukuxosha siyakwazi ukusiza angabe uwaxosha emsebenzini icala walifaka kodwa imali ayiphumi umsebenzi wethu lo angabe walimala ngozinyo moto imali uyithole yokulimala sebeyithole bonke abalimala nabo umsebenzi wethu wonke lo angabe uhlushwa indoda angabe uhlushwa umkhwenyana umsebenzi wethu thina lo yonke into siyayenza esiphabelwe idlozi ukuthi sikwazi ukuyenza sinezinto ezincane sizoba nezinto ezinkulu zokuphakamisa abantu ngendlela ezahlukahlukene uyasebenza kaMlungu imali uyazi uyenza umsebenzi wethu lo uyasebenza kaMlungu kodwa imali iyaphela umsebenzi wethu lo uyasebenza kaMlungu kodwa usebenza into ongayiboni ukuthi wenzani ngoba kufana nokuthi makuphela inyanga uholanga uqale phansi uboleka imali umsebenzi wethu lo sinegaba ke ezahlukahlukene is either usebenza umsebenzi ongaholeli kakhulu sinayo into encane ekuthiwa ibhodlela lenhlanhla ekuthiwa uzinto zenzeka li 7.5 7500 ibhodlela nje encane elisigaba kodwa wena awuqabi ngalo ufaka lemqalweni igama lalo lebhodlela thu izinto zenzeka bayalazi abaphile kaMhlongo bayalazi abasetshenzwa kaMhlongo bayalazi abasizakala kaMhlongo kumakhulunywa ngozinto zenzeka kuzoba yini sizoba nezinto ke manje zabantu abanamabhizinisi amakhulu namanye amazwe abasemazingeni amakhulu sinazi igroup ezahlukahlukene ezilekelela abantu sinazi igroup ezahlukahlukene eziphilisa abantu ngendlela ezahlukahlukene ungadlala abantu bethi igroup azikho igroup ikhona ungadlala abantu bethi igroup ayikho
abantu abaphumelele ngalezi group, abantu banezimoto ngalezi group, abantu banemizi ngalezi group, abantu banezitezi ngalezi group. Udlala ke wena abantu bale bedleke egroup ayikho ujabule nawe uhleke uzoqethuke ekugcineni uzolana ungadlile ekugcineni uzohamba ukhothi ilonda zabantu uhamba ucela abantu. Sekuyisikhathi sokuthi nawe uzimele. Nomuntu wesifazane ngikhuluma nowesifazane ngizokhuluma nomuntu wesilisa, ngizokhuluma noshadile, ngizokhuluma ngongashadanga, ngizokhuluma ngokukhubazekile, ngizokhuluma nomuntu onazo zonke izinto. Ngiqonda ukuthi una wonke umuntu ophila emhlabeni ngendlela aphila ngayo. Sekuyisikhathi sokuthi basondele manje babuze ukuthi yintoni abangasizakala ngayo. Ngenxa ukuthi sewubonile nawe umzamo yakhe ayiphumeleli, sewuzame kwanele kodwa uqhubeke uya phambili. Abanye abantu bathenga imoto ngoDisemba wena unamoto, abanye abantu bakhipha idokufela ngoDisemba wena ukhipha idokufela. Konke kube yinini ukuba abantu bephumelela phambi kwakho. Khona ingoma eculwa iZayoni ethi ngalapho ngiza kwehlo omunye phambi kwami ngisize. Lalela ke na ungabi nalomuntu lo wahlala echibini kuzanyazanyiswa ichibi. Sekuyisikhathi nokuthi nawe makuzanyazanyiswa ichibi ngene echibini ungaleke ukhala ukuthi kwehlo omunye phambi kwakho. Sesiphelile leso sikhathi leso ukuthi uhamba ucela kubantu uphenduka ingane, uphenduka ubhuti mfana, uphenduka ubaba mfana ngenxa ungabi namali. Nawe usebenze usebenzele izingane zakho. Izingane ziyathanda nazo ukuthi kuDisemba ziphiwe imali, maphakathi nenyanga ziphiwe imali. Ingane yakho igugela izikhokhela na uniform uhleli wena usebenza inkontrakini wena uholi kahle. Sekuyisikhathi sokuthi manje sikusize unezitifiketi zecontraction kodwa icontraction yakho ayithola umsebenzi. Sekuyisikhathi sokuthi sikusize thina unezitifiketi ezahlukahlukene izikho kodwa ugcina uyosebenza umsebenzi wase-hardware kodwa unezitifiketi. Sekuyisikhathi ke mase sikulekelele thina sikhona lesitholakala khona sike Mgababa e-area 7 mawudlula nje mazimtoti uthi wethu isiput mase uthi Mgababa. Inamba esitholakala yona uthi 083 406 8658 083 406 8658. Eastern Cape Mpumalanga eBinoni eGoli eSwintini kuphina kuphi ko-Eastern Cape koMthatha ko-East London kuphina kuphi sikhona siyatholakala. Into efanele wenze wena thatha inamba nje mase uyasifonela ubuze ukuthi mawuze eThekwini kaMhlongo uphathani ufika ngasikhathi sini izona ziphi iziwo sisebenzayo. Siyabonga kakhulu kodwa zonke igaba nje siyayisebenzisa uma amazingeni aphansi uhola into engatheni umsebenzi wethu uthi sihambe nawe sijokusane nawe ube mkhulu nawe ngilanga khona uzosho ukuthi sakusiza kaMhlongo. Ngabe unamabhizinisi ahlukahlukene contract yakhe awenzi kahle, umsebenzi wakhe awenzi kahle, imoto ziyagingqika yona washonela umyeni wayeza kuthuthutshuliwe. Umsebenzi wethu lapho amagceke ugijima izilwane nezimpundulo. Umsebenzi wethu lo abantu bayaphela ekhaya bayashona balandelana. Umsebenzi wethu uthi sambe siyovala lokukufa abathakatha amakaka agijimayo zona zonke izinto ezenzekayo kukhala ingane ebusuku kukhala yonke into. Umsebenzi wethu thina lokho nami umuntu oshaya istroke nami lo muntu ohamba lunyonga ngenxa yabathakathi badlalela ekhaya banze zonke izinto ekhaya. Izidozi siyaligeza amanzi amnyama siyawakhipha ukhondolo siyaligashula yonke izinto ezikhipha abantu sikhonela bona. Nayo ke number 083 406 8658. Into ofanele yenze thatha le number ugijimele thina siyobonana ngokuzayo sikhona siyatholakala. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondele mkunjini yalokhalezo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela mkunjini yalokhalezo yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondele mkunjini yalokhalezo uzophila. Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondele emkunjini kanowa khonuzo khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.